Isamba semali le besithi soqala ngayo ibhizinisi isivele yasebenziseka. Mana bambe kanjalo isamba kuka ngemali le mali le niyenza ukuthi uqale ibhizinisi. Impela. No. Saniyadlala. Hayi impela bafuna ukukhuluma iqiniso. Mfethu. Uthatha into abathi izosiphilisa isenza abantu. Uyayilahla kanjalo why? Kusuke kwajabuleka kakhulu. Sure wathi aniyadlala. Ngitshela ukuthi ulahle ikusasa impumelelo yethu just because of injabulo into yesikhashana. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Live TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nehlelo no-Long Star. Namhlanje vashela ubhuti omncane wethu unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubingelela ababukeli usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo? Okay. Ngiyanibingelela nonke babukeli mina ngiqhamuka ngala eNanda. Uqhamuke eNanda? Yebo. Ubekiwe yini kulesi sihlalo sodumo? Wenzeni? Kuningi. Kuningi hayi kunzima kakhulu. Iqalaphi indaba? Manje na-ke into evele yenzeka ukuthi ubhuti wami le ngibambisene naye osefana nomfowethu nje. Uma uthi obambisene naye umngane? Yebo umngane. Indlela esizwana ngayo na sesifana nje nokuthi abantu bandawonye. Okay. Yebo manje into yenzakele wadilizwa emsebenzini medilizwa kwaphuma imali zakhe. Isamba semali engango-30,000 yamphumela. Manje bese yitshela ukuthi sizoqala ibhizinisi naye. Into enhle leyo. Into ye-car wash ezosingenisela imali. Into enhle kakhulu leyo. Manje Base baningi kangako manje. Wenzani? Hayi kuningi. Khona uvela ungazi uqale ngakini. Qale eqaleni. Njengoba nje inyanga iphela bekumele le phela eqalayo ithi yophela iy'nhlelo zebhizinisi besilihlusela ukuthi solenza. Kube ukuthi liyaphela impela nje. Liyaqala liyasebenza. Okay, ngiyakubona ukuthi usakekela. Angixoxele ngalo 30,000. Wawukhipha emsebenzini waSonyaba wena? Okhipha emsebenzini wanika mina. Ofaka kwi-account yakho? Wayifaka nje kwi-account yami. So niyathembana ngaleyo ndlela? Bengithemba. Okay, so wena wasiwenzani-ke ngemali? Imali evele yasebenziseka ngenye indlela. Ngaqale nje ukuqala kwami ngaqale ngathatha 8,000 ngiyodinga ukuthi ngizophesha. Ngathi ngizophesha. Mhlazane sekuvuleka amehlo imali vele isiphelile. Angazi imali inkinga mekwa khona imali zinuka kanjani. Yayilodi ithi nje kancane. Kulode kube ngathi hayi isakhona. Para kuyona nje yakho? Iphutha elikhulu nje ngilenzile lempilo yami. Awusho ukuthi imali wawuyenzani? Awungichazele. Yasebenziseka nje. Ikusebenziseka kuphi? Saqale nje kwajabuleka kakhulu kahle. Wayiqhaphaza ngokujabula? Ngajabula kakhulu. Ngajabula nje ngabona sekuyimali yami. Kahle. Angazi ukuthi ngizosiqala ngakuphi le ndaba kuyena. Ayiqale ekuqaleni. Qala ku-understand mina ukuthi washonaphi u-30,000 webhizinisi. Ivele yabhobhudleka imali. Wayenzani? Sayiphuza. Nayiphuza? Sayiphuza. Niyiphuza noba? Nabangani bami abanye. Umngane unabanye abangani. What? Umngane unabanye abangani. Nami besithe sabangani naye kodwa nabanye abangani eceleni benginabo. Ngoba ngathi nje sanda ngena ngahlangana umngane wami wase high school. Kwavuka nje ukuthi asizwana nje kudala. So wasubona ukuthi sisebenzisa yona le mali le ekufanele abiqhubeka ikusasa lakho? Yasebenziseka nje le mali. Uyasebenza? Cha ngisebenza. Pho manje uyidla kanjani imali ekufanele ngabe ingena entweni ezokunikeza imali? Ngikholwa ukuthi nje kwaba ubudedengu bami angazi le nto ingenzeka kanjani. Ngaphandle kokuphuza, I'm sure niphuza ngo-30,000 wonke. Yini enye into ayenza? Please tell me at least khonto eyi-1 ebambekayo ethina at least. Ngiyabona nje safike sayithatha ukuyikhipha kwami ukuqala saphuza ngathi ngisuka ngacabanga indaba yelicense. Ngahamba ngathi ngizoyibhala ilicense. Ngizwa kobhalile eNASA ngibange ngisaka ubhala. Ngalelo langa ngafika ngangibhukha ukuthi ngizoyibhala ekuseni. Ngakusasa ngavuka nje ngathokoza kakhulu ngayizolo. Kwangavukeka futhi ngakusasa. Umngane wakho akaze nakubuza ukuthi-ke namfethu imali iphi isamile ngomumo? Wazi nje ukuthi isanjengoba imali yakhe. Wazi nje kusele malini?
Ayifikile ngisho 5,000 imali ekhona. Ayifikile. Ukunike nini le mali? Akapheli ngisho inyanga ey'ntathu. Angizwanga. Ayikapheli. And already wena usuyibhubhulile. Isiphelile. Umngani umuntu onjani? Umuntu okwaziyo uyaxolela kakhulu. Ngoba angani noma kumina kuphela kodwa nje besikwazi ukuthi sibambisane yonke into ngoba ngisho kunenkinga ubekwazi ukuthi ngimbonise naye angibonise. Okay. So namhlanje ngoba uhleli lana uthi ufuna ukuzoconfessa kuyena. Ulindele muphi umphumelo? Engilindele ukuthi umngani bethu angibone ukuthi kusazophinda kubuyele kulesa simo. Angikholwa ngempela. Okay ke. Ngoba why ungayanga kuyena instead of ukuthi uze la. Uhambe umtshela ukuthi mngani imali yakho ngiyiphuzile ngathi ngizokwenza license ngangayenza ngaqhubeka ngaphuza. Akulula ngenxa yeni kwamina nje mangibuka ngiphoxekile kumina angazi yena uzophoxeka kuphi. Ngoba njoba naye ebeyinika mina ubekholelwa ukuthi izobe iphephile kumina. Because ngicabanga lokho nami ukuthi ukuthembile nemali ngokwazi ukuthi yena uyazazi na ukuthi ufunani. Ungithembile. Mayithi ikhokha uzoyikhokha kanjani? Angazi nokuthi ngingaqala ngithatheni ngihlanganise nani. So lesele kusele malini? Ngigcine ngani beku 4.5. 4.5. Yeah. Wona uzowenzani? Ngoba phela ngathi wena usune budget for imali yamngani akho. Njoba isiphelile nje inkinga sekumele azi ngoba nezinsuku iphelile naye uzobuza ukuthi kahle kahle ndoda kwenzakalani. Kumele meqale ekhuluma ukuthi asisebenze. Sisebenze. I-idea ye-car wash kwakuyi-idea ba? Kwakuyi-idea yakhe sase siyabonisana nokuthi singayiphusha kanjani ukuze le idea iphumelele. So bekumiswe yini ukuthi kena izihlala isikhathi eside kangaka imali kuwena? Ibimiswe ukuthi besalungisa ezinye izinto zasemsebenzini ezinye. Kwase kwaba nesifo kubo wabe sayibambise mina nje. So i-car wash bekuzoba into enjani? Awusichaze nje structure sayo. Bekuzoba indlela ebesihlele ngayo. Besihlele ukuthi i-car wash izoba la mamela phansi mase la phezulu siyakha kube isitezi ngasenhla kube nebalcony abantu bahlale ngoba bese ngeke kugcine kwi-car wash kuphela. Bekuzogcine ngale nkathi umuntu esawashela imoto khona indawo zokuthi ahlale phezulu uma ukuthi kudlala ibhola kubuka ibhola khona ukuphuza okutholakala ngaphakathi. So udedele i-car wash ezoba ne-chillers for ukuthi enjoy utshwala. Angazi badalwa kanjani. So uthi yonke le mali uyibhubhudle kutshwala ayikho into ephathekayo ukuthi kena uthi mngani nami at least ngithenga iphone naye noma edina athi at least wenza into esile encane. Iphone angaze ngicabange kakhulu nje. Sengibona utshwala angazi kwenzakalani angazi. Unomnyaka mngaki? U28. Inomnyaka u28? Yeah. Masibheka ikusasa manje liyapi? Ngoba phela umngane wakhe bethu create umsebenzi ngakho I think ingakho enikeze nawe. Okwamanje angikazi ngempela ukuthi kumephi. So ikusasa lakho awulazi? Angilazi. Unazi ingane? Ezu2. Unengane ezu2? Uzondla ngani ngoba uyibalanga kulo 30,000? Bayazi angisebenzi. But okay. But kulo 30,000 ingasathathanga nemali ke yokuthengela izingane? Mhlambe sesingayibona kulesele. Kulesele? Nakhona mengayifunanga. Hey. Uthena abangane esenibukisana njengobhuti? Yeah. Imndeni yenu iyezana? Bayazana. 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 Uma ucabanga umndeni wakhe uzothini ngalesi senzo sakho? Angazi noma ubezobatshela yini ngoba uyengabatshelanga ukuthi khona imali ebeyibambise mina njengoba bekusana izinto ebeyidinga imali kubo. Angazi noma ukuthi uzobatshela yini. Angithi phela ngithi bebalekela khona lokho ukuthi ukubona manginesimo esiphuthumayo udinga imali. Awusacabanga ukuthi future fanele wenzeni usukudila nalesi mesibhekene ngaleso. So manje wena wathatha imali oyoyiphosa khona futhi kufanele ukuthi uyiphose emndenini wakhe ngithi buyidinga. Wena umndeni wakho uzothini ngalesi senzo sakho? Angazi kodwa angeke bathuke bayangazi ukuthi ngumuntu onawo ubuthabe budedengu. Kodwa angikholwa ukuthi bebengakucabangela lokho. Kodwa ke wena ke uzizwa njani ngesimo sakho senzini? Ngizizwa ngiguilty kakhulu ukuthi ngenze into ebengamele ngiyenze. Bengamele ngidle imali yakhe.
bengamele ngempela. Su-ready ukufeyisa yena? Angikholwa ukuthi ngibe ready. I-friendship yakho nayo su-ready ukuthi uyidedele? Angisoze ngaba ready ukuthi ngiyidedele nayo njengoba ngisho ukuthi sisuka kude nayo. Uthe iqiniso usukhipha ngobani? Ngikhipha ngoba iyaphela. Ney'nsuku futhi ziyaphela zokuthi kumele siqale ibhizinisi lethu. So uyambuka yena ehlenyuka e-prepare? Yabona nje ngesonto elidlule uke wangisendela ngisho i-planning ukuthi ucabanga ukuthi into lichila sime kanjani. Wathini? Angikaze ngiphendule. Akaze uphendule bese nowathula? Angiphendule nje. Sagcina ngimfonelile saxoxa nje ngefoni kuphela. Ngempela? Yeah. And then yaphela lapho udaba? Laphela lapho udaba ngamtshela ngathi hayi ibukeka iyinhle i-planning yakhe. Ayisibindi wena. Ha! I know, asimthinta umfowenu simazise ngalolu daba. Ngizothi umfowenu ngoba phela senabafowenu asithembe ukuthi ke na uzothola indlela ukuthi nilungise. Ngoba uthi wa retrench emsebenzini ukhona umunye umsebenzi awenzayo? Awukho. Awukho? Awukho. So akasebenzi? Akasebenzi yena. So naye umphuca isinkwa? Ngimphuca isinkwa. Wow. Ay babukele emakhaya asimfonele umngane wakhe simuze usuzothenyana ngalolu daba. Hayi isigaxa phela lesi. Uyacabanga mayihlele lapha endlini ucabanga ukuthi ke na at least khona lo 30,000 iplan iyaqhubeka. Yena ubuka forward to the future usethi ay noma nginani ukuthi ke na ngisasebenzi kodwa at least khona icebe kulele phekwalo. Wena usumphuce konke lokho. Ngimphucile. Yo, hayi babukele emakhaya asimthinte umngane wakhe simuze ukuthi uthini ngalolu daba. Asimthinte umngane wakho. Sorry. Yeah. Sabona? Sabona bhuti njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Hayi, singakhuluma. Okay, la e-studio ngihleli nomngane wakho uhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Usacela ukukhuluma nawe. Hayi. Lalela. Okay, ngicela umlaleli. Uyibambe kanje. Shendoda kuhamba kanjani? Nkulunkulu zomphema ambasha. Hayi siyancenga. Yini indoda yapha kwenzenjani? Kuningi bethe kuthiwa icala lempolengobo lingena hayi. Impela hayi lilahle mina kuloko. Soningenile. Yabona mfethu angazi ukuthi ngingayiqala ngakuphi le ndaba kodwa ke angangizozama nje ukuqala la ngingaqala khona. Hayi ngizokwenza ake ngithi mina akuqale bese sokwazi uunderstand kahle le ndaba. Yazi mfethu kunzima ngoba ngingaqala ngako nje ukuthi ngicela ungixolele. Sengiphambukile. Okay. Isamba semali le besithi soqala ngayo ibhizinisi isivele yasebenziseka. Mana bambe kanjalo isamba kuba ngemali le lenyeza ukuthi qala business. Impela. No. Sani yadlala. Hayi impela bafuna ukukhuluma iqiniso. Mfethu uthatha into abathi izosiphilisa isenza abantu uyayilahla kanjalo why? Kusuke kwajabuleka kakhulu. Sure wathani ngadlala. Ngitshela ukuthi ulahle ikusasa impumelelo yethu just because of injabulo into yesikhashana. Angazi kwenzakaleni mfethu into eyenzeka nje engakuchazela yona ukuthi ngathi ngihamba lana endleleni ngahlangana nengangifunda naye ngisakhula kwasuke kwajabuleka kakhulu mfethu kwagcina sekusebenziseka nemali yakho. Bafu uyangiphoxa bengithi usukhulile mina. Nami bengikholwa ukuthi sengikhulile bafu. Bafu kumele ushintshe bafu omdala. Bafu ngesikhathi wenza lento okay ake sikhohlwe mina. Ukwecabanga ingane zakho lezo nazo. Ngoba phela inhloso ukuthi ngizenzele ngoba ngangibona ukuthi bafu wena unezingane mina nginangane angazi ukuthi mhlawumbe khona sizokwazi ukusizakala sobabili.
nami bengikholwa ukuthi nami bengihlele njengoba behlelile nje kanti kahle kahle isinesikhashana elodidleka ngoba ngesonto elidlule nje ungisendela amali e-planning yayo leli bhizinisi mawukuthi uyakhumbula kahle ngaze ngafona ngoba angikwazanga ukuthi ngikuphendule efonini ngomyalezo owusendile ngoba ngashawo nembeza baba. Yeah. Imali esele angikholwa ukuthi ifikile ku-4.5. Bafo ngithemba ukuthi uneplan yokuhlanganisa le mali back ngoba phela bafuna uyazi yaphela inyanga ibhizinisi bekhona sengitshela abantu ngifuna abantu uxhaso yonke indawo into ready manje udingala imali Ish, angazi akukho ebengisakuhlelile kwamanje njengoba sengicabanga ukuthi ngize la bangikusize ngikwazise lolu daba olungihluphayo ngoba sekubuhlungu ngempela manje ngiyabona ukuthi isikhathi siyashaya sokuthi siqale sisebenze kodwa ayikho inqubekela phambili ezoba khona ngoba konke kuzodinga imali le esengisuke ngayisebenzisa. Yazi mafungeni ngamanga ngiphoxeke kakhulu azi mina ngabe ngiyathetha ngiyadinwa ukubelwa ngiqeda amandla waqede wonke wangempela angazi ngoba yazi bese ngiyitshelile ukuthi saphuma enhluphekweni sangena ekuphileni kangcono lento bafike benzela ukuthi mina nawe siphile kangcono hayi mina kuphela hayi wena kuphela nemndeni yethu kodwa manje lento oyenzile awuphucanga mina isinkwa awuphucanga wena isinkwa kodwa ubhuceke nalaba abasemva kwethu okuyilaba thina esibele ukuthi bengahluleki umfana nathi bafike wayicabanga yonke lona. Yabona nje impeleni indlela esahlele ngayo izinto bengikholwa ukuthi kuzosebenziseka yona. Mhlawumbe iphutha kwaba ukuthi ikhadi ligcine lihlala ngakumina kwakumele ngikunikeze libe ngakuwena ngoba lokho okubalekela ukuthi kuzokwenzeka kuwena nakumina sekusuke kwenzeka. Bafo inkulu imali elahlekile inkulu kakhulu kodwa kumele khona indlela ukuthi ibuyiseke fast shesha futhi ngoba isikhathi mfethu asilinde muntu. Ilokho ukuze kungiletha kudadewethu la ukuthi mhlambe siqhamuke necebo okanye sinikeze umbono ukuthi mina nawe singayihlanganisa kanjani enye imali ngokuphuthuma kangaka. Bafo angazi nakhona ukuthi ngisabhizela ngobaba ngoba kahle vele benzile akusibona ubaba angazi ukuthi yini kodwa bafo kumele sithole indlela yokubuyisa kahle le mali ngoba bese isuba livela kanye leli isuba lena suke sinalo kumele kwenze nje ozokwenza ngayo ukuthi imali igcine ibuyiwe ukuthi kanjani angazi bafo kunensuku ezo-14 ukwazi ukubuyisa le mali ngizozenzela ngedwa ibhizinisi. Bafo bekukuhle kabi ungifakile sibabili sizobambisana nemibono esinayo besibukela izokwazi ukuthi liphumelelise. Angiboni kungase kungakuhle ukuthi ungikhiphe kuleli bhizinisi. Mhlambe ikhona indlela esingazama ngayo sikhande enye imali fast. Bafo inkinga ilapho-ke manje wena uthi sikhande thana ukhande wena phela omoshima ngayi. Angazi bafo angazi kade ngicabanga nje akukho bengisaqhamuke nako angazi noma wena khona noba ungakucabanga mhlawumbe. Sengiyivala nje bafo mina engizoyisho iyodwa ukuthi zama indlela mfowethu ngoba maphela lezi nsuku eziwu-14 enginyeze zona ngizozama indlela yami mina ezokwazi ukuthi ngisize mina ngedwa wena usale ngaphandle. Angeke mfethu usesizide lesikhathi ngihlupheka nomsebenzi uyabona ukuthi awutholakali. Kuwa-ke bafa kuwa nje bafo uzosuka ekubeni i-owner ubesisebenzi ngenxa yokuthi awufunanga usengise ingqondo senza inhliziyo ephuzeni sengqondo umdala mtshele kodwa awucabanga. Kube iphutha likumuntu mfethu hayi lokho nje engingakusho. Nabafo ngithathe isikhathi sokucabanga bengicanga ukuyivala ngingesokucabanga isikhathi mfethu. Kodwa usayivala nje ungaqali ungikhiphe mhlambe siphinde sikhulume mothi kanjani sibuyisane akukho kuhle ukuthi
ungangishiya nje kanjalo. Bafo, zama imali. Ungazama imali mina nawe siyakhuluma. Le ngekho inkinga phela njengamanje angaboni ukuthi izoqhamuka kanjani. Mhlambe mase sihlanganisa amakhanda sobabili singakwazi ukuthi siphume nesixazululo. Akulungile bafo siwahlanganisa. Hayi kulungile ndoda. Kuhle mfowethu. Yeah. Sawona bhuti? Yebo njani sesi? Siyaphila. Ngicela ukubonga nje indlela oyohenglishe ngayo le ndaba. Bengithi-ke naye uzogula uhlani. Kumanje ngiyahlanya ukuthi nje ngiyayibamba. Yebo. Nanokuthi-ke na uthi-ke na you still willing ukusebenzisana naye. Ya ngisafuna ngoba yabona sister lo muntu unayo ama-experience inkinga nje ikhanda angenayo. Yeah. I know. Siyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Akunankinga ngiyabonga na. Okay, siyabonga. Awumdeserve umngane onje. Angikhaza. Yabazi abantu nemali zabo. Angazi ngibona ukuthi ngisazokwazi kusazobalula ukuthi ngimbheke. Ngathi bengathola umuntu obezongibhekela yena nje kabili kathathu kuyimakhanda ngiqhamuka. Izwa nje indlela aphansi ngayo. Phoxeka. Uze uyasho ukuthi-ke na akanangane kodwa becabangela wena kakhulu ukuthi-ke na ngoba uney'ngane eziwuthuna. Mhlawumbe usazophakama umoya masisibonana. Usho kanje? Usazophakama. Kodwa bekufanele uphakame manje. Noma usuphakama ngeke kusafana like uyazi abanye abantu ngingakho ngithi-ke na bengisuzohlanya. Abanye bashinje ukuthi-ke nithi either kufa wena obuyisa imali yami kodwa yena uthi asihlanganiseni amakhanda sibone ukuthi siphuma kanjani. Mina bengeke ngihlanganise ikhanda nawe. Nami bengeke. Nami bengeke. Iqiniso lelo. Bengeke. So kumele futhi-ke ngisho noma ususukile la e-studio uhambe uyoxolisa kuyena. Kuyangiphoqa. Manje-ke lo 4.5 osele. Sengifisa ucabanga ukuthi mangiqala ngisebenze phezu kwawo. Sebenze phezu kwawo. Yeah. Kodwa-ke kukhona la ucabanga khona ukuthi mhlawumbe ingalunga. Ayikho into ebengisayicabangile nje okwamanje. Ayikho. Ayikho. Kodwa kuzobhaquzeka uthole. Ngithemba kanjalo. Kunzima. I know. Hayi, niyayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke na umngane yena wabona ukuthi-ke na amanzi amponjwane wona azoba right wakhohlwa ibhizinisi. Kodwa sibonga ukuthi-ke na umngane wakho uthi-ke na kulungile sisilungise le ndaba siqhubeke sisebenze ngoba ikusasa lethu lisezandleni zethu. Siyabonga kakhulu kuBlack Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa-ke lapho EasyBet uBlack 50 promotion code yethu leyo uBlack 50 ungakhohlwa uyithole nawe imali yamahhala upon ukuthi usurejistile. Siyabonga kakhulu. Is there black